Umndeni ufuna athathele izinyathelo amaphoyisa asolwa ngokudubula abulala intombazane eneminyaka engu-16 esegcekeni kubo qeda isolwa ngokuthi bewadubula. Adubule ngoba ezivikela kule ntombazanyana. Lesi senzo samaphoyisa siwuthukuthelile umndeni kaNosihle Msweli oneminyaka engu-16 wasentshaweni kwaDukuza. Kube ukuthi lo mndeni uhlaselwe ngamaphoyisa nje ubukade wenza inkonzo yokukhumula inzilo yendodana yawo nayo yadutshulwa yabulawa ngamaphoyisa ngoMeyi. Kulesi sigameko esenze ngomgqibelo ebusuku kugasela amaphoyisa adubula uNosihle maqeda avika ngokuthi ubephethe isibhamu azama-ke ukwadubula. Umndeni usola amaphoyisa ngokutshala isibhamu kule ngane-ke noma-ke ngokutshala isibhamu kule ngane njengoba-ke ethi eseyidubulile ebengafuni-ke kusondele umuntu eduze kwesidumbu sayo aphoqa umndeni ukuba ungene endlini. Umndeni usola ukuthi amaphoyisa asebenzise lelo thuba ukutshala-ke isibhamu. Kumufi ilungu lomndeni elikhulume nephephandaba lithe-ke bebephakathi nenkonzo eyandulela umcimbi wokukhumula inzilo ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko. Umfowabo kamufi naye washona-ke noma-ke umfowabo kamufi naye washona ngemva kokudutshulwa ngamaphoyisa. Sake samfihla-ke singalitholanga iqiniso ngembangela-ke yokubulawa kwakhe. Ngomgqibelo bekunomsebenzi noma-ke wokukhumula inzilo ngesikhathi sihlaselwa ngamaphoyisa. Seke sesiye phakathi nenkonzo kuculwa-ke sabona ngequlu lamaphoyisa ligasele egcekeni lihlome-ke ngesibhamu. Sithe-ke sesiphakathi nenkonzo kuculwa-ke sabona ngequlu lamaphoyisa ligasela-ke egcekeni lihlome-ke ngesibhamu. Aqhamuke-ke esedubula nje engakhulumi lutho sabaleka sasaphazeka egcekeni sayongena-ke endlini. Ngilunguze-ke ngewindi ngabona noma-ke izingane zamantombazane zaliswe phansi ngamaphoyisa. Siphumile-ke sabuza ukuthi afunani kodwa-ke angaphendula. Noma-ke sivuse-ke izingane bezilalisiwe phansi kodwa kuNosihle wangavuka esedubulekile. Asixoshile eduze-ke kwesidumbu sakhe asithuka asiphoqa ukuba singene endlini. Anqabe ngisho ukuthi-ke simembathise ingubo. Ngenhlahla kunamalungu omndeni abonile amaphoyisa eshutheka isibhamu ngaphansi kwengane. Aseqedile akwenza noma-ke abesengitshela ukuthi ingane-ke ibiphethe isibhamu iwadubula kusho-ke ilungu lomndeni. Lithi-ke kugcine kufike namanye amaphoyisa kwagcwala-ke igceke. Lawa maphoyisa kaswazi awakephi. Kunelinye-ke esilaziyo elisihlebele ukuthi ingane idubuleke ngephutha. Okusicasula kakhulu ukuthi-ke aseqamba amanga athi ingane beyiphethe isibhamu iwadubula. Kuyasixaka ukuthi ingane encane kangaka yentombazane ibisithathaphi isibhamu. Ingane-ke ibisenkonzweni njengawo wonke umuntu. Kuyasixaka ukuthi-ke ibidubula nini ngoba-ke iyona-ke noma yiwona afika adubula kuqala kwase-ke kubaleka wonke umuntu.